Sanibonani, sanibonani, siyanibingelela. Ake sike sichaze nanti iphupho. Ukuphupha ubona amagundwane, ubona amagundwane, lelo yiphupho elibi kakhulu ukuphupha ubona amagundwane especially uma kungamagundwane amancane ephusheni lakho, kuyilawa amancane. Lelo yiphupho elisuke likhombisa ukuthi kuzophakama izitha. Amagundwane amancane asuke amele inhlebo, kusho ukuthi lapho bekhuluma ngegama lakho awukhulunywa kahle, usuke uwumuntu ozophakanyelwa izitha uma uzothi ulele uphuphe ubona amagundwane lawa amancane. Bese kuba-ke nalamagundwane lawa ayaye abe mhlophe, ayaye abe mhlophe. Uma ngabe ulibonile lelo gundwane, alibiki-ke okubi lelo, lisuke libika-ke ukuthula ukuthi-ke kuzitha wena onazo kuzawuba khona ukuthula. Ngamanye amazwi usuke uzonqoba kulezo zitha. Abantu-ke abaphile, abaphile abantu. Ningakhohlwa-ke bafowethu ukulayikha nokukhomenta. Mina ngizochubeka ngichaze amaphupho ngokujulile. Ngiyabonga.